Ngibingelele-ke babukeli emakhaya, ngibingelela lapha sohlelo lwethu umgwazelo. Babukeli emakhaya, ngibingelela yona ingwenya edla ezinye ingwe. Babukeli-ke namhlanje-ke sibhalelwe la umfowethu wathi ucela simsize, unenkinga nabantu athenga kubona umuzi. Kahle kahle uma wakhe wathenga umuzi and manje abantu athenga kubona umuzi sebelibele beya le nale. Kodwa-ke babukeli nani niyazi anginawo amaningi. Ake sinikeleni khona babukeli, before sinikeleni khona ngicela singakhohlwa ukusubscribe siphinde futhi silike. Nani babukeli, igama lami ngumsizi Bhengu, ngibhalele le channel ngoba khona umfowethu esike sahixizisana naye ngendaba yokuthengwa kumuzi. Wadayisela umuzi wakubo, wajike esenza izinto zakhe eseceleni, waphinde wadayisela omunye umuntu ngenxa yokuthi ekhaya besikhokha kancane. Manje ngabhalela abafowethu ukuthi bazongisiza la ukuthi sihambe siyobonisana naye, sikhulume naye lo mfowethu lo. Ngabe uma ngeze naye la manje inkinga akekho usemsebenzini, so yimina oyindoda osele njengomfana ekhaya ekumele ngisukumele umuzi wasekhaya lo esifuna ukuwuthenga omusha. Ngiyabonga. Sho ndoda, khona la yiphi indawo wena oyithengile? Thengo wena noma thengo uma wakho? Yiphi le? Okay, sehleni siqale khona la kuyena. Qoqo. Uma simbonga ukuthi wenzani. Sho baba. Sho. Hamba kanjani? Hayi bo size kuwena. Yini? Baba uvele babi. Awuvele mfethu. Ungavesana uvula umnyango ubuka abantu mase uyavala. Nazofika namakhamera lekhaya. Ah mfethu ungayenzi lento oyenzayo. Kwenze njani? Ungayenzi lento oyenzayo. Kwenze njani? Yini manje mfethu? Size kuwena. Mayelana No, sizokhuluma nawe ngendaba kamfowethu. ukuthi Uyazi ukuthi angithi umfowethu uma wakhe bathenga indlu kuwena. bafethu yazi ngibhizi mina ngasacela sikhulume kuyena. Kephi? Le. Hayi la endlini. Kanti yena Yini uthe kunjani la endlini? hey la kunento zami la. Kanti yena uthe Sizokhuluma into zakho ongafuni ibone. yami yini kanti into sizokhuluma ngayo noma sizokhuluma ngale ayithenga. Asambe. Ngifela nabantu. Empetheni awuhambe. Ngibakwenza Sokhuluma phezulu baba. Oh. Ay. Inkunzi. Hayi kabi mfethu siyaxolisa ukukuphazamisa. kwenze njani? Hayi kabi. Asingene. Zasifika namakhamera. Awungene. Oh. Yini manje mfethu zasifika namakhamera nje. Sokhuluma. Mayelana Mayelana ngendlu. Sizokhuluma ukuthi njani? Okay mfethu. Sini. Wasitantisa nje ndoda kwenzakalani? Yazi yasitantisa. Manje mina expert ukuthi mina ngiphendule ngizothi Cha phela silinde mfethu kuma sesiyakhuluma ukuthi kahle kahle size ngani yini? Ehene. Yini ungafuni ukusilalela ukuthi size ngani? Okay mfethu ngiqale ngiyithule mina ngingwenya mfethu edlezini. Ngihamba ngaphansi kohlelo umgwazela mfethu. Umfowethu usibhalelile la wathi unenkinga uma wakhe wathenga kodwa-ke hayi akusiko kwami ukuthi ngichaze istory bafu bese cela kube wena ozondlala istory sonke nje ukuze cace. Obafu kahle kahle la uma wathenga indlu ngolomvolo. Methenga indlu manje lo muntu angazi ukuthi uyimisele ngani, uchaza izitori into engazwakali nje kahle. Okay. Cause nendlu engathi uma ayisagcina isiphelela ngakuyena kunezinto azenza nje iseceleni. Yabo, angisa understand.
So ngifuna ngidecide ukuthi kwenzakalani kahle kahle ngoba umakade lokho engikhalela ngalento because ngiyambona ukuthi uza ngale ngqondo ukuthi uma umuntu ophansi akwazi ukukhuluma. So ngikhona ngomjisi ekhaya. So ufuna silungise le ndaba. Okay mfethu ngicela hlale ngapha mfethu. Cela hlale ngapha. Sorry. Cela hlale manje ngapha. ngingene ngapho into enzeni ngingene ngapha ngikhulume nawe noma ngikhulume noma Mfethu wezala kahle. ngikhulume nawe Yini manje mfethu awuthi kancane awukhuleke mfethu. ngikhulume nawe mfethu noma ngikhulume nawe Hey baba yini manje wenzani ngoba sikhuluma kahle la. Kanti baba yini ufuna ngiyithathe serious yini? kanti Khona ufuna ngikwenzeni? wena ucathi kanti hayibo Khona ufuna ngikwenze? okumayelana nani Yeba uma ngithatha Yabo nje bafethu le nto yenzayo. Bafethu. kanti ufuna ukukhulunywa kanjani? kunywa kanjani ini Bafethu. wakathenga indlu wena kumele nawe Ima. Hey baba. Hey baba awume. manje Ima baba awume. Yathe ngoma wami nje athenga ngowena. Hey baba. Ayithenga ngayimini nje athe ngoma wami. uma kangaze ngikhulume naye mina Wakhuluma naye ngithi libele umchazela le itori zakho. Angithi wakhuluma naye umchazela le itori zakho. Cha phela Ima. Uyagolozela mayithi awume. wathenga awukahle mfethu yathengwa uyindlu noma Yabo ndoda lo muntu angifuna sondele la. Lo muntu angifuna sondele la. Lo muntu angifuna sondele la. Makuwukuthi ungigqoma ngekhanda lapha phansi kodwa ngimfuni mina adlule la. Asikulwisi. Ilento yenzayo wena. ngijamele ngizongilwisa Hey baba imali siqale sicorrect izinto. Lalela la. Angijwayeli lapha. Yazi? Andingijwayele lapha. na ungazongijwayela kapha unikwazi ukusukela nisuka khona nizongilwisa la hayi baba. imhlolo yami Ngeke ngithi ngilibeke ulibeke. Yazi? libekwa yimina vele phela kugcina mina ngithi kwami Akusiki ulibeka ulibeka kuphi wena uhamba ulibeka nje lalela imizi yabantu lalela ngihambe baba lalela ngiyabeka kwakho ilapha ya la ima we baba awumi kwakho la akusiki kwakho la kwakho ilapha la sikufice khona la umuzi kagama kalo mfowethu Angithi wawuthenga lo uthengile muzi umuzi angithi wawuthenga uma wakho nani khona nonke nje Kanjani? ngizongibhabhe nani khona mfowethu kwenzakalani wawukhona umuzi uthenga ngangingekho mina umuzi uthenga ngangisemakhaya uma umuntu wathenga umuzi sengiyafika la ungichazela izitori ukuthi wathenga umuzi kuwena manje wena ucacisa ukuthi wenza kanjani sengifikile ngifuna ungicacisela ukuthi kwenzakalani ngale nto thengoma ngangikhulume nawe Webaba. wathenga umuzi inkinga yakho ngithi ubona uma ephansi engakwazi cela ukukhuluma hlale phansi mfethu mfethu usukuzongigomba yezwa ngiyona ingane uzowenzani ngazongigomba ngiyona ingane mina yazi baba lo muntu wakho uzongicasula ngoba udlula usukona la la usuka khona uzocasula izinto zendaba zabantu uzongicasula lo muntu ngiyakutshela ngikubuza wena la usuka khona ngizocasula indaba zemizi yabantu Cha. nawe uzokhuluma indaba ongasizona Lalela. zakho zikama wakho Mfethu okay asikahleni ukuphakamisana imoya asike silungise lento kahle ngesizotha yabo angifuni kugcine kube ngazuthi siyaxabana you understand mfowethu ngicela ungichazele ukuthi kwenzakalani vele noma ngicela ukuthi ngizwe lakhe iside mase ngiyaqhubeka ngihlanganisa istory ngiyabona ukuthi kahle kahle kwenzakalani la iside la mfowethu uchaze yabo kahle wena mfethu kwafika umali umfethu lo yabo usafika la endaweni ufika la umakala umfethu lo mkhukhu lo bekumkhukhu weHurumani lami yabo behlala ibhuti wami endala mina ngihlala lapha uyafika basafika la endaweni wayekade iqashe ngapha imali umfethu lo angimazi noma usaqashe nakhona namanje then besacela umkhukhu kusho ukuthi vele nobhuti asekho ngimdayisele kumkhukhu ngiyabo ukuthi hayi uzokhokha kancane maye lokho ekhokha kancane ay kufika umuntu la ngimtshela mina uma ngabe udayisa into ke first come first serve kufika umuntu ofika nemali ngiyamtshela ukuthi hayi ngeke mama mina ngisakwazi ukudayisela umkhukhu manje sengicela ukuthi kubuyisela imali yakho lo ikhokhile umkhukhu manje angeke ngisakudayisela manje leyo mali leyo ukuthi mina ngiyibuyise kufanele ngimnikeze phela wenyanga lo muntu le esele kufanele nginikeze kuphela kwenyanga nikeze imali mfethu manje into engidinayo lo mfana lo angimazi ukuthi yena yini uhlangana ngoba sasingakhulumanga ungangibiza ngomfana sefika la uzofika uzongigolozela lo mfana ungangibiza ngomfana umfana mfethu ngikhulumanga nawe mfethu ayikabi yena njengomfana
okhona ekhaya njengoba ula on behalf of uma wakhe, yabo, even if noma ngathiwa ngawuwena ekwenzeka lento le ukhona uwumfana ekhaya, ngeke ungayisukumeli kwawena lento ikanje nama manje na angithi mina ngiyakutshela njengamanje ngiqeda ukutshela ukuthi ngakhuluma nalo mama wemfethu uma kamfethu kahle kahle wayesekunike emalini wena esekunike yona imali yokuthi yalendlu kahle kahle wona mfethu sinomalo sasikhulume ngo-12 ukuthi hayi yena fanele ekhokhe 12 yabo. Njengamanje ngisawudayisa ngaleyo mali lo mali mfethu bese nginikeza ulokhu njani bese nginikeza u10 lokho ukhokha kancane kwafika umuntu ozonginikeza imali kahle ngawuthatha mina deposit yalo muntu mfethu imali kahle imalini futhi imali oyinika uma kalomfethu ayikho cha ngeke ngidayisa umkhukhu ngo-12 manje kodwa nanivumelane u-12,000 imali mfethu yabo mfethu kwesinye isikhathi kuya ezinye izinto ziyadinga ubuntu yabo ilento exabanisa abantu ziyadinga ubuntu yabo lento oyenzayo mfethu i-wrong mina ngifuna ngizokutshela ke mina iqiniso lento oyenzayo i-wrong ukuthi fanele ngibhadale imali yakhe even if noma kuthiwa mfethu ayikho into e-wrong lento oyishoyo nawe indlu yakho nawe kudecide wena kodwa manje yini ungababuyiseleki imali yabo ke makuwukuthi awusabadayiseli indlu imali mfethu angithi ngibatshelile ukuthi imali ngizobanikeza mina nini makuphela inyanga umfowethu uma engibekela la story ungibekela ukuthi kade belibele iziphi lezinyanga ufuna zizeyiphele kanje eyiphele inyanga ngoba yamuzwa nangu yabeka yabo mina mfethu mangizomtshela umuntu ukuthi makuphela inyanga umuntu yena uma engafiki makuphela inyanga mina kusuke kumele ngenze njani waphela imali enedingayo nje indlela okhuluma ngayo mangizothi mfethu makuphela inyanga kusho ukuthi woza phela nami makuphela inyanga imali enedingayo mfethu angithi lalela mfethu uzongibhedela wena ngikhuluma nawe lalela mfethu lalela lento ikhuluma into engekho imali yomuntu le and imali esikhathini samanje iyakhulumisa yabo ngeke uvesana udla imali yomuntu kanjalo mase umtshela ukuthi imali iyasebenza imali kanjani ayikho lento oyikhulumayo ayikho lento oyikhulumayo imali mina fanele ngithini iwena kumele uwena uyilokhu nje uyibophelele ukuthi kumele babuyise imali yabo back so njengoba ke ingekho yena wathatha isikhathi esingana lokhu nje 10000 mina ngize ngisuke ngicabanga ukuthi kumkhukhu kufanele ngimdayisele umuntu ozokhokha kwakuyisikhathi esinganani uzosebenzisa phi u1.5 lenyanga lenyanga 2000 lenyanga hayi kuyakhalwa uthola u700 kuze kuhlanu uzoyisebenzisa phi leyo mali yonke leyo ngoba phela awuvumanga kanti naningavumelananga noma ukuthi nizokhokhelana kanjalo sasivumelana nemali eqondile ebuye enzo kwakhe naye manje nani msana ukuthi mangabe nizofika nginitshela ukuthi kuphela kwenyanga imali aniyilandi nakuphela kwenyanga niyasuka nina nizongitshela ukuthi kanjani angithi nami ngangiyilanda lapho maluma wakhe ebuye nganginiki futhi ephele sikwenzale manje ngikubuze manje yini ufuna yenze wena uma ukutshela ukuthini ungitshela ukuthi awumcaciseli ukuthi kwenzakalani ngezindlu nendaba yemali wena ufuna kwenzakaleni mina usekubuzayo mangabe mina ngithi kuphela kwenyanga ayikho ngacacile la imali mfethu lalela sebekunika isikhathi ngake nafika nakuphela kwenyanga ngifike ngoba uzokuphela kwenyanga umuntu efikele nge5 mabe efike esedako utshwala esezothi cela imali kama esefike esedako utshwala ifika imali ayisekho mina imali bengithe mina bozoyilanda kuphela kwenyanga imali ayisekusebenzile sefike usedako angidakiwe njengoba namanje ezongibisela ethi angibonge njani angidakiwe utshwala manje ngiyaphila wakwafika mfethu nabangani bakhe bedako utshwala inkinga lokuthathana kwakho kancane angithi usathatha abantu kancane bezongifuna le mali ngiyamtshela mina ukuthi kuphela ngaze ngamtshela uma ukuthi mina mama ngazi mama nje mina ngikhulume nawe manje kanjani labafana laba engincenga ukuthi ngingababophisi bengishayile nabangani bakhe bedako phela naye mfethu uvukwa ile yanto leyo yokuthi udla imali kama wakhe angidli imali kama wakhe ngiyabatshela ukuthi kuphela kwenyanga bengezi ukuzoyilanda imali bona yazi mfethu ngendlela mina engiyibuka ngayo wena umuntu mangabe ngezi ukuzothatha imali kuphela kwenyanga awuyibe ngani imali yomuntu ngiyibeka imali ngisile ibank mina kufanele efike ezothatha imali yakhe
wena Uma ngabe mfethu ngayithatha imali mina Wemfethu. ngiyaphila kunedingo la mfethu. Wemfethu, wena kahle kahle uyeyisa Kufanele wena. ngihlanganise izinto Yabo nje zami, mina ngizokutshela ngibhalansise. iqiniso mfethu, ngeke ngilibele kufihlela. Kahle kahle uyeyisa wena. Akekho Ngeke umuntu ufike oyisa. uthathe imali yomuntu masujike futhi umuntu usuyamgolozela ukuthi kubuye imali yakhe back. Hhayi, ayikho into engimgolozela yona. Ayikho into engimgolozelayo. Noma ngalona mfethu naye wayengakhokhi. Uyabhika futhi manje akasafuni nokulanda imali. Uma kuphela kwenyanga ayifike ufuna ukulanda imali. Uzenzeleni ngeke ngijahane Okay, nemali mina ngimisela wemfethu, umuntu ngemali. imali. Yabo. Yabo nje Kwayivele futhi engakhokhi nakahle. Lo Wemfethu. muntu mina engimthengisela indlu uyabhadala kahle. Labo bafika kuphela kwenyanga. wemfethu, yabo njengoba umfowethu esefonele esebize thina. Sekuzophoqa ukuthi mfethu kube khona ukuthi umfowethu kube khona into ayibambayo yale ndlu noma avale le ndlu ayikhiye. Yabo? Ngoba ama-proof ukuthi imali uyakunika i-account number yakho. Mfethu, cela ungibonise ifoni Manje yakho. kumele vale indlu okungayiyona eyabo engasadayiselwa bona. Wemfethu, ngicela akusiyo account number yakho le. Ngiyiboni kahle imali nje. Ayikho ngiyiboni kahle. Ayikho into yamaphepha eniphethe. Ngiyiboni kahle i-screen sale ndoda sifile. Khona i-bank statement. Ayibonakali phela le nto ngihlangana futhi into engiyiboni. Khona nangithi okuzobonakala. khona. Khona ungajahi, khona okuzobonakala. Angithi mfethu usebenzisa nakho la mfethu. U-apps. Akusiwe wena lo uMoses Sibi. Imali angithi yabona ukuthi nansi imali. Vele imali yalomjida ngiyiphikanga mina ngithela lo mfowethu umama wakho Angizange ngisho ukuthi ngiyayiphika. Kodwa sengenzela ukuthi manje ngikuvezele iproof. anizobamba umuzi mfethu ongasadayiselwa yena. Uthe awubona efonini. Uthe awubona iproof, nayi iproof. Phela bengeke ngizovume vele Yiphi enye iproof ofuna ukuyibona mhlawumbe? Awukahle futhi Yiphi enye iproof ofuna ukuyibona? Mfethu, Khona enye iproof ofuna ukuyibona ngaphezulu kwale? mfethu. Yabo le nto. bengeke ngizovume umuntu esangene yezo. Lalela. Angini ngiyakutshela wena mfethu ukuthi mina ngakhuluma nomama. Wemfethu. Ungasuki lakho nomfethu lokhu ngicisha amagama. Webaba. Ungangikhomi. Ngitheni ngalo muno wakho? Yabo manje inkinga yomuno wakho ukhomba Ungangikhomi, mina. baba. Awukhombi lo muntu omele umkhombe. Muno wakho ukhomba Hlala mina. lapha ngizomkhomba. Futhi uyangibambaza. Hlala lapha. Musu ngijoyina kabi, usungibambaza. Intombi yakho yini libele ngibambaza. Awuhlehle kancane nangu ngisondela. Awuthi ukuhlehla Manje kancane. nisukalela nisuka khona mfethu. Hlehla kancane, wangisondelanga Akunanto nje. ngiyithola. Hawu, nangu umuntu Akunanto bu. ngiyithola. Wemfethu, indlu le. Ngizongiphethe. Okay. Ngizokubonisa ke abantu abakubhedelayo njengoba uthi siyakubhedela. Lalela ke mfethu. Mfethu, lo mali mfethu wena. Uma ngakho ngizomnikeza imali kuphela kwenyanga. Umuthi uwena uqonda ukuthini manje? Ungathi nguwena. Ayikho into esoluku Ungathi nguwena. Mfethu, ngeke sikwazi ukuthi silinde Uma inyanga. ngakho ngizomnika imali kuphela kwenyanga. Mfethu, inyanga ngeke shayane nje nalo muntu nje kube kahle. mfethu akukho right. Anisengani Mfethu. Awume mfethu. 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 Uthi fona mfethu. Hey baba. Hey baba. Sorancane. Yebo. Ehlale phansi. Lalela ke mfethu. Mfethu. Awumina. Oh manje lo mfethu utshela ukuthi ulo. Kahle kahle manje ngizongilwisa. Mfethu amkhombisa ukuthi lo wena usilo mfethu. Lalela ungasijwayeli kabi wena. Ungalibeli uzozenza isikora la kulo mfana. Nangu umuntu ku. Yini uthi ukuthi siyakuhlangana? Manje unayithola. Okay, ke lalela ke mfethu. Mfethu, lalela ke inje indaba. Kusukela manje. Indlu le sizoyivala. Yes? Ngabe hayi. And ichen wemfethu, ngicela ukuthi ngikuchazele la. Le ndlu siyayivala. And masiyivala akekho umuntu ozoba ne right ukuthi angene la ngaphakathi.
ungakababuyiseli imali yabo umama. Manje angikubona uma bengezona ukuzolanda imali kwenziwe njani. Lalela each and every day. Phela la sinenkinga yokubona abayezi ukuzolanda imali ngibatshela kahle mina ukuthi Ayikho kuphela wena inkinga ukuthatha la. inkinga yabo niyenze yami. Ayikho Mina inkinga. mangisho ukuthi kuphela kwenyanga umuntu kusuke kufanele ezolanda imali kuphela kwenyanga. Ayikho lento oyishoyo. Indlu le siyayibamba sicela usukume. Hayi baba ungamchaphuni. Lalela imali. Noma ungagolosa kodwa khona into engifuna ukutshela yona ukuthi indlu le siyayivala. Ngaphansi kokuthi umfowethu useze wafonela thina isibanjwa yithina ke indlu. Mhlambe ukuze kuzokucacela lokho. Indlu isibanjwa yithina. And njengoba sizofaka ingidi la ngaphandle, uke uyivule le ngidi. Sizokubophela ukuthi uqhekeza indlu kamakalo mfana. Suka nini angithi nakaqeda ukukhokha sekuyeyami. Lalela la baba, akakaqedi ukukhokha. Indileyo Uyishoda ngo-2000. vele futhi fanele ibuyele kuyena vele futhi. Imaki. Manje sekuyeyami Imaki. Lalela. U-2000 akusamele ukuthi ubale. U-2000 imali engekho leyo. ayikhokhiwe kodwa. Mfethu, singakwazi ukuthi mhlawumbe uma wakho aqedelele lo 2000. Ayikho into ezoqedelela indlu angithi ngiyasho ukuthi azuyidayisela uma wakho uqedelela uqedelela ayini. Okay, ayikho Ngoba fanele inkinga. ethole imali yakhe. Ayiqedelela leyo mali. Imali Imali Uqedelela engekho ini? leyo. Ithatha Imaki isikhathi mfethu, hayi. imaki ayikho inkinga. Uyasho ukuthi akasayidayiseli uma wakhe. Mfethu asikulwisi. Kodwa ke sizocela ukuthi indlu siyibambe. Akekho umuntu ozoba ne-right othangene la. Each and every day sizofika sizoyibheka indlu ukuthi akekho one-right yokuthi angene la. And nawe awuvumelekile ukuthi ungene la kule ndlu. And njengoba umfethu usamba naye la, nayi iproof yokuthi ngampela imali wakunika wena. Ma usufuna lalela, ma usufuna ungena kule ndlu ngoba indlu yakho asali. Kodwa inkinga isinemali kaMakamfowethu. Ma usufuna ungena kule ndlu uzokhokha imali kaMakamfowethu mase uyangena kule ndlu. Akekho umuntu okulisa endlini yakho. Ukuthi akufuneki ukuthi uzenze utsotsi. Uthatha imali ngapha uphinde uthatha imali ngapha. You understand? After that mase kumele kubuye imali kaMama wena usukhuluma izitori. Hayi no yazi ukuthini mfethu bani ngithole vele ngibhizi mina. Mfethu imali yenu uzoninika kuphela wenyanga wena isikhiye sami ngiyasidinga phela wenyanga mase ngikhokhela. Lalela khosikhiye sakhe sesidingayo la. Phathi nina nithatha indlu phela indlu yami mina ngiyifuna. Akhosikhiye Ukubadayisela laba imali niyithola phela. isikhiye asisidingi sofake sethi isikhiye la. Asisidingi isikhiye sakho. Uzoskipa ke kusho leso sikhiye kuphela kwenyanga leso sikhiye. Ngizofika mina ngizoskipha. Yeah. And asifuni ukuthi silibelese sifica la mhlambe kuqhekeziwe noma kwenziwe ukuthi indlu yakho le thina singeni lapho. And futhi masafica ukuthi kuqhekeziwe uzobona amabele empukane ukuthi kanjani yazi. Okay. Ngizokubonisa ukuthi obaba kusanganela kwenyanga wena ilokhu njani kwenza uvula indlu yami. hayi sokubonisa ke yabo njengoba usuza ne-attitude nje sokubonisa ukuthi obaba kusanganela phuma la mfethu mimnike ingedi yakhe thatha ingedi yakho wena ukulo thatha ingedi yakho wena ngithi wena umbize ngoba mfethu ngathi nawe umbiza ngolo ngona wakho usuzokhuluma indaba zabantu nabantu wena mfethu angizange uzothenga into vala mfethu indlu kama wakho noma wakho anginike imali leyo mali valekile sadlala abantu la bedlala ngabanye abantu ngoba bengakwazi ukuyikhulumela vala mfethu ukhi thatha ingedi yakho mfethu yasizwe ngawo ukuyiphinde uyivule le ndlu uzobona vala la indlu awume simnike hathi ukuze sikubonise ukuthi ngampela thatha into zakho lezi baba mnike bize lo bize wena awuthi wenzani lo baba
Uphi lo? Ambize loyo. Nange emjaha, ngibheke qhamuke ngathi. Nange wena. Walibela usitantisa nje ususirroundisa. Mithatha miyeke baba, miyeke. Mithatha istika sakho. Sijwayele kabi wena. Asambeni baba. Asambeni madoda. Thatha into zakho. Ukuyivule lento uzobona. Asambeni. Jwayela kabi abantu. Nangu simuncwana. Asambeni. Babukeli bengisathanda ukuphakamisa ukubonga kubafowethu njengoba bengingavele ekuqaleni ngibhalele abafowethu ukuthi bangisize ngendaba yomuzi. Ayike sile umfowethu sakhuluma naye, ayi iprocess isayinde isaqhubeka, kodwa-ke abafowethu bazamile ukukhuluma naye njengamadoda, nami ngakhuluma naye. So ngithi nje kubafowethu abaqhubeke basiza abantu njengoba nami bengisiza, into yabe ihambe iye phambili, yabo. Senzenjani akuqale unokhe la mfethu ubone ukuthi akekho yini umuntu. Agqume baba. Sicheke lapho uthi. Kodwa kahle. Ayeka baba uyabona ngazuthi umshodo kushodiwe. Waza sami. Kahle vele asifuni yena thina. Into esifuna kahle uzo double check ukuthi hayi bafethu. Awukuvula ndoda sibone ukuthi kwenzakalani la phakathi. Awusavaliwe. Hayi, futhi ibambe ngami umthetho omdala. Hayi ngakubuyiseni imali yakini mfethu, umuzi wakini lo. Kokwakini kumele niwuthathe. Ngoba vele ayikho imali ezobuya. Lo uthatha ama-chance nje. Hayi. Sibona ukuthi yonke into isahleli njengoba dingi kanjalo. Hayi. Ngabe sifike ngidingeka. Yabo buka nogesi uyakhanya. Hayi yonke into mfethu isase kanjalo. Yabo hayi. Konke kusase kanjalo. Kodwa phetha ungamfonela ukuze umazisi ukuthi ade sikhona sizochecka nje ukuthi Inkinga ngisho i-timing. hayi khululeka. Inamba ikhona bize inamba Now sikhona naye ka government utararata. Angayimemezi mfethu ngisanishaya. Idayele. Ma, okay. Sethi kanje ukuze. Ya ndoda hamba kanjani? Awu baba, awusangazi. Oh, utitwa inamba lesifona ngayo mina baba, lo sasifikile wendlu. Ya, sifikile siyafika endlini yakho kukhiwa ukho sidinga wena ndoda. Hayi inyanga. Awuzwakali kahle baba uphinde? Hayi kodwa mfethu ayikho inkinga bese sizo double check nje sicheke nokuthi kahle indlu awenzanga ukuthanda kwakho la. Lo muntu loyo kufanele ukuthi anyuse imali. Angizafika lapho sekufanele anyuse imali manje. Ngoba nafika namakhamera. Leyo ndlu leyo akavele ithathe enyuse imali manje. Ayikho leyo nto mfethu. Imali enanivumelene ngayo u12,000. Angisebenze bangimoshela we-customer lami. Lapho bangenza ngathi mina ngumuntu manje o-scam manje. Manje lo muntu loyo akayithathi leyo ndlu leyo kufanele ukuthi enyuse imali manje. Ngiyanyusa manje imali. Hayi mfethu, ayikho leyo nto. Umuntu manivumelane ngento naye awuyishintshi imali. Ayikho lento
ke lento oyishoyo ngekho wamna ngiyakhuluma noma wakhe laphana uma wakho ulokhetha akafuni yena ukulokhunjana njengoba senzenza lapho futhi ngabe ngitshele kahle ukuthi fanele kahle kuphela kwenyanga nasendleleni ngiyenza nje lapho so manje ezokwenzeka lowo muntu loyo akayithathe leyo ndlu leyo edimali Muthi a-ede imali ukhuluma ngoku-ede imalini? angithi kwaku-12,000 Yebo. njengamanje fanele i-ede bewu-15,000 noku-16,000 Hayi baba ngeke hayi engathi usuyagagamela manje. Hawu imali engaka. Hayi wemfethu. Ngiyagagamela. Angithi mina ngimoshela i-customer bezokhokha kahle imali nafika nabona ukuthi shuthani lapho ningenze ngibe umuntu omubi sengiyayi-edala manje imali Wemfethu, kodwa lalela mfethu. Lalela mfethu lento oyishoyo asiyizwa kahle. Ungakwazi ukuza la? cha ubhizi njengamanje angitshelile ukuthi buya ninaphela kwenyanga nalezo kusanda kwenu ubhizi njengamanje Hayi baba i-1000 elinga-edeka baba. Hayi baba kho 1000 ozolifaka la. Okay mfethu asenzeni kanje. Sicela ukuthi sibuye ke eMantende mase ke kuyabonakala ukuthi sizoxoxana. yani kuyesena uyiphethe-ke lolokhunjana oseceleni lo-5,000 oseceleni ngoba ikhokho 10,000 angithi Hayi mfethu. Okay. Lalela mfethu. Sizobuya sesizoqeda. ya selesiphethe lokufana Yebo mase uyabanika abantu indlu yabo ungaphinde usondele kule ndlu. benza lapho khona abathethi imali yami Okay imali yakho phela yesele u2000 kahle kahle. cha njengoba ngisho ukuthi njengamanje base ku-15,000 Alright mfethu ayisingalibele sikhulume efonini. bebuye bephethe u-5,000 Ngicela sikhulume sesibonana ke okay. Sobuya eMantende ke sizokhuluma kahle sesibonana. hayi akuhluphe bhuti Alright hayi ayikho inkinga ke Nkunzi. Siyabonga. Hayi. Uyamuzwa ke bafu ukuthi hana nkinga. Hayi sizwakala. Hayi. Ngithemba ukuthi ke njengoba usuyokhuluma ke noma kungakuhle futhi ukuthi mase sibuya kwesibili sibuye noma wakho ukuze yonke into izofinalize ukuthi nje kuyaqedwa. Hayi inkinga ngoba la. Hayi. Kiya ke bafo. Endlini yakini. Yikini la bafo. Dlala imgulu kude la. Osomathuba. Samba.